ngekho leadership yebandla abazalwane bonke Olwethu ngakamkhizi sibongo kumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Without wasting time ngicela nje sibuke ngifunda ngesingisi manje ngizosho ngesingisi. Yeah, ngicela nje sibuke uPsalm 23. Ngiyacela ukuthi amahubo ihubo lika Davide la lisiphapheni lami, the Lord is my shepherd. I shall not be in want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. Amen. Nkulunkulu oyingcwele, izwi lakho leli Baba. Dala ngalo Nkosi guqula ngalo impilo zethu. Lingene Nkosi lishintshe impilo zethu. Egameni leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha, in Jesus name. Amen. Bazalwane, uthi uNkulunkulu, uthi uDavide, the Lord is my shepherd. uNkulunkulu ungumalusi wami. Mesithatha ukubheka umalusi ulusi inkomo. Inkomo mayilusi umalusi sometimes azimlalela ishona ngapha ishone ngapha kuze kudinge ukuthi athathe induku ayishaye sometimes. Kanjalo ke nathi singabantu. Kanjalo njengoba ethi nje uDavide ungumalusi wami. Uqonda ukuthi nathi we tend to go sideways. Dinga ukuthi uNkulunkulu ashaye asiqondise asibuyisele endleleni. There are times whereby mhlambe uthothi ubhekana nezinkinga